Ngibonge kini nonke ukucacisa nje ngibika esizweni, ngibika kunina nonke, kubo bonke ababandakanyako ukuthi kulolu daba lomntwana wayecelwe yimina ukuba abe yisikhulumeli sesilo futhi kanye nendlunkulu, ukuthi namanje kusenjalo, akukho lutho oluguqukile kulokho. Namanje umntwana sisabambisene. Ngizwile, ngibona futhi nakwezinye iy'ndawo zokuxhumana ukuthi kuthiwa mina sengixosha umntwana. Lokho ngifuna ukuthi ngikucacise. Akekho umntwana oxoshwayo la ekhaya. Ngisho noma ngabe ngifisa ukwenza lokho, awukwazi ukumxosha umuntu ekhaya kubo. Kodwa ngiqeda lawo manga lawo nalokho ongasilona iqiniso, nina besilo. Bengifisa ukugcizelela ukuthi umntwana usaqhubeka nomsebenzi wakhe ngenhlonipho ngoba kade wenza akuthunywa indlunkulu nesihlalo. Ngakho bengifisa ukucacisa lokho, nina besilo. Ngiyathokoza. Hlala umhlabathi.